Germany. South Africa. My soul. England, Germany. Germany, Barba. 6x6. Tiffany blue. 6x6. Yo. What's happening? What's happening? What's happening? What is happening? Ugile izimanga uSoli Soga Matibele ethenga unyanyavu lwemoto olubalelwa 20 million rands. Uzozibuza-ke ukuthi uyithathaphi imali engaka wenzani? Okay. uSoli ungusomabhizinisi futhi aphinde abe umphathi weSoli Holding. Akagcini-ke lapho, aphinde abe yi-Chief Executive Officer yayo futhi le nkampani yakhe. Maningi-ke amabhizinisi akuwona ungusomabhizinisi ophumelele. What is happening? This thing is fire. CEO that matters. Yeah. Yeah. That's 6x6 in Germany. Yeah. 6x6 in Germany. Look at this Tiffany blue. Since last year, it's about Look busy at guy. this Tiffany blue. Come, we'll call it Tiffany blue. Oh. Oh. Damn it. Ah, it's amazing. Come here. Come here. Ke mlandeli ongithukayo ngumculi phambili ngemumva khona umuntu uyazwa ngumculi emehlweni akho ngaphambi ngemumva ngaliya khona umuntu umuntu wena omazi kangcono ukuthi njoba wena umuntu ungayibizi ngokuthi umculi yini uzazi kangcono ukuthi umuntu yini umuntu nakho konke kwempilo okukhona emhlabeni ngiqonda ukuthi nesithuke kodwa nibuye ngicabanga ukuthi ngake ngemumva kithi kukhona umuntu nami ngiyafana nawe ngiyadinwa nami nginenhliziyo njengawe nami ngiyawenza amaphutha njengomuntu wonke wasemhlabeni ngephutha ke engalenza akungabi ngathi sekufuna kube isiviko sakho mlandeli ukuthi lo wenza ukuthi wonke ophilayo namaphutha nawe unawo amaphutha ukuthi wena uculi noma wenza into esemehlweni ebantwini awusile ikhansela njengoba ikhansela nje efana nomculi manje lenza into yonke into yalo iyasabalala lona lonke izwe nathi singabaculi kunjalo mawusebenza nje umsebenzi onabantu kuba kanjani ngizosho leza ke bafowethu balandeli engabaphoxa nami ngithukuthele ngenziwe intuthelo ngiyahloleza nje kakhulu bafowethu ayibencane mina ngabelungu bami nami ngumuntu wasemhlabeni ngiyona njengabanye abantu ngiyaxolisa kakhulukazi kubalandeli laba bama-Brown Nation ngakhipha amagama amabi nami ngenziwa intuthelo bafowethu ngiyaxolisa nje kini nonke balandeli bama-Brown Nation ngiyacela futhi siqhubekeni nje nempilo sidlule khona konke okwenzeka ngoba nami njengoba ngikhuluma nje sekwedlule